awusanibonani igaba kokubhaka isibonke wakanzama bathi ngihlaphele bathi ngibonile bathi kuzenzile bathi wathethe ubhaka udakwe yini umfana omncane ubhuqa imizi abafokazana ngothona lodwa labetshise nanto-ke uthi esibhuqa abafokazana ngalo labetshise ngothona lodwa labetshise ilolu ukuthi alukho olunye esibhuqa abafokazana ngalo bathi uxakile kuzoshuba kusanyazana noma yini ngubafavuke-ke mina njengede ngabane ngunogwadwa ogwadwa ayikhulule ngumfokanzama umfoka usiyaqwachabane hayi-ke bathi uxakile kuzoshuba kusangezeka noma yini ngumfoka amakhanda inyoka le namakhanda amabili elesithathu-ke lenkosazana sengiyikhona sanibonani molweni ukhengibhaka-ke aphinde kwasuka ngishilo ngathi namhlanje ngikhona hayi-ke sekufikile impela nje bathi angifikanga ngikhalelekile ngizothinta udaba olucayi kakhulu namhlanje lucayi ngoba luzothinta izithandani lizothinta abantu abathatha isinqumo bayathandana bese umuntu nomuntu engathembeki kuloyo naloyo ngizokhuluma ngokuthi-ke kuthi kuthandwana kodwa umuntu kuvele kube lula nje ukuthi aphume endlini ayithole senomunye umathandana phecelezi aye kofeba ngaphandle ithi indoda ikwenzela konke kodwa uphume uye kofeba uyithole sewuleli indoda ngaphandle ngizothinta udaba onjalo-ke namhlanje ngifuna ungizwe kahle-ke kuhlukene ngezigaba-ke lento engikhuluma ngayo khona ukuthi ube nopartner estejini sentombi bese kuba nopartner estejini sokuba ingodosi kube nopartner estejini sokushada ingakho ngithi ngifuna uthi noma usebudlelwaneni kodwa namhlanje uphume sewufana nomuntu ofana ekuthiwa usezalwe kabusha ngobani na mase ngiyiqala indaba yami angiyiqale kanje noma yinini bengabe uyindoda uhamba nedalwa zakini lezi zikugadile noma yinini bengabe umuntu wesimame uhamba nedalwa zakini lezi zikugadile umuntu wesimame hamba nedalwa ezahlukahlukene uhamba nedalwa ezikufisela impumelelo uhamba nedalwa ezinomona uhamba nedalwa abanye babo bafa bethakatha abanye babo bafa bephuza abanye babo bafa sebevaliwe already abanye bathwetshulwa abantu ohamba nabo umuntu awuhambi nesidalwa esisodwa never ngonjalo futhi nasendodeni awuhambi nesidalwa esisodwa uhamba neteam thiwa iteam uhamba namabutho ayisayidi kulamabutho ohamba nawo uyindoda khona awakini impela ahamba nawe kodwa angafuni ukuthi ube nemali khona awakini impela ahamba nawe afa ethanda izintombi khona awakini impela ahamba nawe anenhliziyo encane khona awakini impela ahamba nawe athanda ukulwa umuntu wenze njani kufanele ulawuleke ungavumeli lamabutho afa ehongoqo ukuthi aqhubeke kuwena akwenza ube ungoqo ungavumeli amabutho afa enomona ukuthi kuphakame wona ungavumeli amabutho afa engamfiseli umuntu into enhle phakame wona phakamisa isidalwa esinjani esafa sifuna uvusa umuzi wakini Yingakho isikhathi esiningi abantu abashawa izimpi zangaphandle ezangaphandle izimpi ifike sezibaqedela abantu bashawa izimpi zasemndenini bafowethu abantu bahlupheka kanjena bafowethu babhoqabhoqwa izimpi zasemndenini why kube semndenini yingoba emndenini yila khona idalwa zihamba nawe
kanti uhamba nedalwa ezingathembekile zonke. Umuntu ufuna ulwele uhlale ukhuphula isidalwa esezinto oyifunayo ngokunjalo nomuntu wesifazane. Alright, nangoku umuntu wesifazane usiyayithola indoda i-right, iyasebenza, ibisibona intombi. Ngenkathi le ndoda ibona le ntombi, izoshela le ntombi ayihambi yodwa, ihamba nezidalwa zakubo ezahlukahlukene. Yingakho mawushela intombi uqale uqhamuka isidalwa esinenkani sithi hayi angifuni. Ngenkathi uyishela intombi uqhubeke kuye kukhuphuka isidalwa esinozwelo sithi hayi ngathi iyakhuluma le ndoda, kuye kukhuphuka esinye futhi esithi hayi ake sinike ichance. Kuyashiyashiyana. Yingakho noma ushelwa uyintombazane mawuzoxoxela abangani bakho mhlawumbe seyiba u4, omunye uzothi mqome omunye athi hayi we ongeke akalungile ake umbuke kahle, omunye athi hayi no wadlala ngosibanibani. So abantu abawu4 bakhuluma into ezahlukahlukene ngale sinqumelo isithathu. Yingoba boba u4 basetshenziswa izidalwa ezahlukahlukene ezibona leli thuba ngendlela eyahlukile. Khona le ngiyakhona ngale nkulumo yami. Uyabona ke mawuyishelile intombi, saphakama ke lesidalwa sentombazana esihle, yagcina iqoma, kanti ngampela nawe ndoda uyifisela into enhle lentombi. Ngampela uyifisela into enhle. Ngenkathi seyiqomile intombazane, uyifisela into enhle, awuqonywa intombazane as a person. Uqonywa umndeni wayo yonke intombazane. Wonke umndeni wakubo usukuqoma. Noma sewulobola, awuloboli intombazane, ulobola izidalwa zakubo kwentombi. Yingakho mawusuzokhokha utshela impilo abadala kuthiwa hayi ikhehlana ekhaya ijazi lamkhulu, ukuthi wentombi, ukuthi kokamagcino izibizo zabani, ngoba awuloboli intombi yakho, ulobola izidalwa zentombi abaphilayo abangasekho ulobola bona. Yabona beke wangizwa. Yobuqedile mawungizwe le nkulumo yami ngoba iphethe ikusasa labantu le nkulumo. Ngenkathi ke sewuyithatha le ntombi sewuyenza ingodosi yakho, uyayithatha uzoyifaka endlini. Njengoba uzoyifaka endlini, zikhona izidalwa ezihamba nale ntombazane ezingafuni le ntombi ukuthi lo mendo iphelele kuwona. Zikhona izidalwa ezihamba nendoda ezingafuni le ndoda ukuba iphelele nale ntombazane. Yingakho isikhathi esiningi mawuthandana nentombi sewuyilobola, imvamisa kubona bonke abomndeni abasuke beyifuna le ntombazane. Kuyenzeka umama okuzalayo vele angayifuni intombi yakho, noma ubaba vele angayifuni, noma odadewenu bavele bangayifuni bayayazela, noma uanti wakamakhelwane, noma abangani bentombazane, noma abangani. Kube khona umuntu nje ozongafuni ukuthi lento yindaba, ukhombisa ukuthi intombazane lo yithathayo bakhona abantu abangafuni ukuthi iqhubekele phambili. Njengoba kukhona abangafuni uyithathe, liyompi isukile ke ntombi, ayisoze yaphela. Ayisoze yaphela. Njengoba uyithatha intombi bengafuna abakubo, noma ubaba wakhe engayifuni, noma uma wakho engayifuni nje le ntombazane, isukile. Ngoba uzothi bengabe usuya koyilobola le ntombi le, uzothi uyilobola khona abazobebopha inhliziyo bakubo kantombi, khona ababopha inhliziyo abakini. Uyayithatha uzoyifaka la, imndeni ayikhululekile. Labantu abangayifuni intombi nedalwa ezihambisana nabo abayifuni, igani labayifuni, sekuzokwenzakalana, sekuzosuka angazi noma uzongizwa lento, sekuzosuka lezi idalwa zangakamakoti ezingafuni umakoti wakhe lo muzi, zenzeni ziphe ubaba intombi. Uzothi ubaba uye emsebenzini avele abona intombi nje echazanayo, kanti intombi kuthiwa ngolimi laka spiritual ile level yethu kuthiwa umuntu isithunzi leso esakhiwe. Bazongizwa abantu abahlakaniphile nekade babekade bewabevuka nalabo abaphezulu spiritual, kuthiwa isithunzi sakhiwe. Le ntombi oyibonayo ichaze isithombe noma isithunzi esakhiwe ukuthi indoda ayithatheke ile ntombi, ukuze umakoti wayo ezokhala
ngoba yindaba ngoba umakoti akumele aganele kulomuzi ubani oshawayo la kushawa lozukhala noma yinini ngicela uyazi lento ukuthi umuntu okhalayo uyena oshawayo. Uma ngabe kukhala umakoti athi indoda yami ithanda amantombazane ubani oshawayo la umakoti ngoba uyena okhalayo. Uma ngabe kukhala indoda ithi unkosikazi wami noma intombi yami bayithathile ingichithelile lokhalayo uyena oshawayo. Njengamanje uma ngabe kuyintombi eshawayo indoda izophiwa indlela ekoperate ngayo and ngiyayazi iziwa kanjani. Izophiwa intombi vele ithatheke indoda intombazana ishele baqomane ngenkathi isiqomene indoda nentombi leyo entsha isilahle ifocus kumkayo endlini. Enkathi ilahle ifocus umkayo usiyaqala uyakhala bengabe khala umqwayo sekuzosuka ama spirit endoda ngoba unkosikazi useyalwa enzana wendoda manje adudula umakoti ngoba useyakhala useyalwa sekumele ahambe. Imimoya yakubo kamakoti ebingafuni ukuthi agane la ngoba khona umuntu othi uvaliwe iyamdonsa umakoti imdonsela ekhaya ukuthi buya yile ekhaya kuthiwa hamba. Yile ntombi etholwe indoda ifaka izichitho ithi ngifuna ukuyiwina le ndoda. Kushuthi umakoti eyedwa ushawa obani abantu abawu3 ushawa abantu bakubo imimoya yakubelwayo bese ezoshawa idalwa zasemzini bese ezoshawa idalwa zentombi etholakele. Futhi yedwa umakoti ulwa lezi zizomkhipha kanjani lezi zasemzini umakoti ukuze angaphinde abuye endodeni zizovele nezala emzini zivele imuphi intombi umakoti. Umakoti ayithole esethi uyaphuma agcine ebona indoda athi ayi ngoba vele usibanibani uyangihlupha. Umuntu wesifazane bengabenza into ke yokuchitha uqala ayithethelele eqala athi ngoba vele uyangihlupha ngoba vele akanginaki ngoba vele akanginakekeli ngoba vele uhlale ngikhalisa ngoba vele akanginiki isikhathi sami ngoba vele angikho happy. Suke iduduza lapho ubufebe busuke semngenile kodwa indlela ayiduduza ngabo ebufebeni bakhe akangenzi ngibe happy akangiduduzi akangiphi imali akangenzeli akangikhiphi njengabanye semngenile useyadudulwa guarant usezoyithola ke indoda. Ngenkathi ayithola indoda uyaxoshwa ezothi le ndoda yakhe le athandana nayo mayisithola ukuthi umuntu wami usenomuntu izohlanya indoda engathi yona ikakazi ibe nomuntu. And the more indoda isihlanya ukuthi umuntu wami nomuntu isithatha manje isinqumo sokuthi akahambe. Ngenkathi esihamba wesifazane kubo ngoba vele khona i-team yakubo ebifuna buye ngoba inomona amantombazana ayakhompyutha bengabe zalana ukuthi wena umncane ushada qala wena unjena ngenkathi sebuya khona bazophatheka kabi kubo kantombazana khona bazomhleka untombazana. Laba abamhlekayo yilaba abadale ukuthi ayithuke enenkinga emzini wazi wafeba. Ukufeba komuntu wesifazane kusuke kuhlangene nenkinga anazo kubo kuhlangene nempi esiyenzeka emzini kuhlangene nentombi esitholwe indoda ngoba indoda once yathola intombi ifuna ukungena endlini. Intombi ayifuni into eziningi amantombazana asekakhulu amantombazana intombazane ifuna ukungena endlini mayifuna ingena endlini ifuna idudulo khona ngokuthi le ntombazana edudulwayo isupport yayo uma wayo omama ke bavamisa ukuwa bevuka ke nentombazana eganile uma wayo ngenkathi uma wayo ethi uyayisiza ingane yakhe kanti useyenza ibe worse ngoba yini useyi-introduce emthini useyifundisa ukuthakathaka manje ukuthi hayi mntanami ungadlali indoda wena odlala abanye usehamba ifake enyangeni wahamba ifaka kwesinye isikhathi umama wentombi agcine efuna ukuyilwela ingane yakhe izimpi zayo kugcina kungathi indoda ayisathandani nentombi le ewumkayo engathi indoda seyithandana nomamezala. Umamezala uyena osesho ukuthi iya kuyona indoda yakho noma ungayi ungakwenza ukuthi kwenza ukuthi ungakwenza ukuthi isuka phi kodwa lento isuka ekuthenini indoda ithe bengabe ithatha lokwesifazane kanti ayi-understand ukuthi yenzani kanti uthatha idalwa zomuntu wakho njengoba zinjalo. Ngicela nazi bafethu nina
engaqondi. Mangabe uthi njengamanje ngiyayithanda lengane, mawuthanda intombazane eyaboshwa uyithatha nezibhadi lawo lokuboshwa. Mawuthanda intombazane yakhipha izisu uyithanda nalezo zisu ezakhipha ezaphuma zizolwa kodwa. Uma uthanda intombazane ewumbulali eyabophisa indoda ibhadle ejele namhlanje ngenxa yentombazane uyithatha naleso sono uzoyifaka la. Ngenkathi uzoyifaka la ndoda nawe unedlozi lakho ulizofuna ukuyidudula. Ngenkathi lidudula idlozi lendoda uvice versa. Ngenkathi lidudula idlozi lendoda kuzokwenzakalani? Indoda izophiwa intombi. Mawuyibona iqonyo indoda ayiphiwa indoda intombi mangabe iganiwe abantu bakubo, iphiwa izimpi zentombazana. Izimpi zentombazana. Ingakho bengabe kufika umuntu kumina athi indoda yami angisayifuni, kumele ihambe, angisayifuni ngempela King ngoba manje iyangishaya. Yinto engizoyenza mina. Umsebenzi wami ngizosiza intombazane lo ukuthi asithole umoya intombazane esoyipha indoda ukuze ingafocus kulo. Ngofocus lo. Uma ngabe kufika indoda ithi ngishiwe umngami ngifuna buye, ngizokwenzani mina? Ngizohamba ngiyobheka ukuthi umngakho ukushiye nje uthathe ubani. Mase ngiyabona khona insizwe emthathile. Okwami ukudedela ipower iye koqhatha umngakho nale ndoda aseyitholile ukuze mabexabana uzobe sebuyela kuwena. Idlalwa kanjalo le game iyaka relationship. Awuthathi ngamawala, awuzi ngesibhakela. Uma ngabe kuzothi bengabe ukubona umuntu wakho echeater noma efebile bese ufika wena uzoshaya isibhakela, kusuke sekuboshwa indoda ke lapho usuyaboshwa lapho. Ngoba yindaba njengoba sewuyithathela wena inqumo ungayazi igame edlalwayo la, once wamshaya zonke izono zakhe nokuboshwa kwakhe namacala akhe azothwalwa yuwe. Wena sewuzogwetshela ukuthi nje usuke wenzani, washaya mhlambe wakhipha igazi ngoba awuvumelekile ukushaya. Uma ngabe ushaya usuke uthatha amacala omuntu uwenze kuba wakho bese uyagwetshwa. Ngisho uma intombi yakho ngodosi kuwena ingathi fuck off, ungalokothi uyishaye ngoba lento njengoba ithi fuck off khona umgogo ocushiwe. Ngenkathi provoke wena uzoshawa indlela ozoresponda ngayo. Ngenkathi provoke wena bese uyashaya, wena ozogwetshwa ngoba uvume ukungena emgogweni ucushiwe. Injena ke lento ndoda ayikho into ongayenza kumkakho angayiboni futhi angayisenzi. Ayikho. Yini umkakho bengabe nje uke waba nentombi bese yasenza ngalelo langa? Yingoba idalwa zomkakho izona ezikupha lentombi kwesinye isikhathi zibona yonke imove nokuthi uyakuleya bakuphe yona yini noma usuyitholele yakho ngendlela yakho. Ingakho kwesinye isikhathi uthola ukuthi ungaba nentombi ewotela wenze sure ukuthi amakhondomu niwahlubile nafaka ku dustbin lapha ya, kodwa uthi mawusufika endlini iveli ilokhuzana ijacket le condom iveli iphuma ebhantshini. Awukhumbuli ifake ebhantshini ukuthi ingene kanjani nawawazi, kodwa ngoba kunama spirit afuna ukwenza ukufakazi kumuntu wakho ze nixabana khona uzohlukana ufuna afake la. Inhloso yokuthi umuntu achithe isuke iyodwa, kusuke kuna spiritual wayo khona nizohlukana. Manihlukana ukuze uphele umusi, inhloso yokucheat leyo. Ongathi mawucheata bese uthi ufuna waume umuzi wakho. Once mfethu waqala wacheata azi ukuthi wase ucheata, inhloso yokucheata ukubulala umuzi, ukuthi uzofa kusasa noma next week noma one day, kodwa inhloso yokuthi uthi unonkosikazi endlini uye kwenye intombi ubulala umuzi. Le ntombi oya kuyona ibekiwe mfowethu ukuthi ayebenze yini, ayibe ispirit, ayibe isithunzi, ayibe isithombe ukuze ikuphaza ikdistract khona uzoxabana. Mase nixabana nomfazi ke esethi manje nixabene ngoba ama spirit amama lendlini abese understand wonke ama movement akho, azohamba yovala emsebenzini, azovala emabhizinisini, azovala kubangani bakho bakujikela abangani ngoba yindaba impi enkulu seyiphakathi kwakho nendoda. Most yabantu abanenkinga ezinkulu abantu abasuke benenkinga futhi enkulu kwi relationship bethandana endlini yahambisana. Bese niya kulezi inyanga esingazile ukuthi vele ithi hayi idlozi lakini linje uthothi lapha idlozi lakini ligade ukubhubha, kodwa mawusu realize ukuthi hayibo ngiqede ngaxabana nomkami kanje. Mangixabane nomkami
into zami azilungi. Kusuka namhlanje wonke umuntu ongibukayo ngicela lento lemfethu uyiqaphele kusuka namhlanje. Ngicela uqaphele ukuthi umuntu othandana naye manixabana kwenzakalani ngakusasa or 2 days later. Ngiyakutshela mina, mawuxabana namhlanje nomuntu othandana naye, kusasa izobheda izinto. Uma ngabe uhlala nomuntu uhambe uye entombini namhlanje, phambi kwakusasa zizobhedela izinto. And once yaqala leyo nto yaba effective, akulula ukuthi ilungiswe, ayikho inyanga engayilungisa. Mina kuphela ukwazi ukuyilungisa ngoba once idalwa zaqala za actor, akulula ziphinde ihlehle futhi. Uyowudla umuthi uyozuyeka ukuthi awukusebenzeni, kanti ushawa yini? Ushawa ukuthi uxabane nomuntu owazi zonke insila zakho, waxabana nomuntu owazi ngisho ngaphakathi lakho, waxabana nomuntu enilala ndawonye nibathi ingubo, uyaphuma uyogquma uyaqhuma uyaphalaza uyagcaba wenza yonke into, ekugcineni uzombatha le ngubo nalomuntu ongazwani naye. Yonke lento obuyenza ifike yenzini mawusungena kumuntu uzombatha naye ngubeni eyodwa. Lento obuyenza yokugquma ukuphalaza ukuthatha ukukhwifa ukumemeza ukuthemeleza, once wangena kumuntu engazwani naye yonke lento iya expire. Umuntu wesifazane ukwazi ukubulala yonke into obuthi uyayenza ndoda. Ngiyakutshela, utshelwa yimi ayibulale umuntu wesifazane into yakho uthi uyambheka umuntu wesifazane umbone ngasabhekeki ulaka lubheje ubofu. Uyabo yonke lento ama connections ama business ukuthi yawenza beke walwa umama kufa yonke lonto. Nendoda futhi bike yalwa ibulala yonke into ebekade ethi umama uyayizama, ibulala yonke into. Ngithi mina kuwena, uma ngabe niqabana lendlini nichithelana, phuma uhambe uyochitha sibone. Once wacheatha izinto zakho kunokuthi ziye phezulu zizoshona phansi, ngoba yindawo uthinta inkanyamba phela. Thitikanya ngapha nangapha, kodwa umuntu ubengabe cheater usukuphiwa leyo ntombazana. Ingakho imvamisa abantu amantombazana abachitha nawo uzubhidle kumshado abanasi nawo. Awuyibuza ukuthi umuntu wakhipha emshadweni ethi uyakuthanda ngoba unenkinga emshadweni, usakhona namhlanje? Akasekho. Yindaba engasekho ayekhombisa uthando olungaka engathi unenkinga, ingoba wayesetshenziswa ukuthi abhidlize umshado wakho. Uthe bengabe uphela umshado wakho wasenzani yena? Wase eyaphuma ngoba inhloso yakhe seyifezekile, wayebhidliza umshado wakho. Ake uzibuze mfethu ukuthi nansi ingodusi yakho yinhle uhlala nayo, kodwa hey kunentombi ekumise kabe enhlizweni, leyo ntombi izobhidliza lento enizama ukuyakha nale ngodusi. Beke yabhidlika lento eniyakhayo nale ntombazana, konke kuzoshona phansi. Makushona phansi uzothi ubulewe, ngiyazi uzothi ubulewe. Kanti cha, ushawa yini? Ushaywa ukuthi uthe unalomuntu yaphezulu impilo wakho kwabe sekuliwe ukuthi uphiwe indoda noma uphiwe umuntu. Abantu besifazane beke bachitha impilo yabo, kuvele bengazi ukuthi bayasangana emakhanda ngoba yini? Basuke bengasafuni ngisho ukulawuleka. Umbona kanjani bengabe esechitha engasafuni ukulawuleka? Ifoni ugugusheka nayo ibe nama pin code, bengabe khuluma nawe akasakwazi nokuthi uyini. Bengabe ethi uyahamba manje, bethi ngiyahamba manje, ngisho ngathi awungaqala uhambe, uzohamba ngoba yini? Sathi point. Yabo uthi hayi no uyapi manje ngo1, uzothi hayi ngiyahamba mina. Uthi hayi ungahambi, angene emotweni ashaya imoto ahamba yena lapha uye pointini lakhe. Uyothi mayisebuya ntambama uzogoqa goqa ngoba vele umathebethi bani uzothi usine kuba. Kanti the more ephuma ubekade enemission ekade seyisethile ebese kumele ayiqede. Uyabona? So njengamanje konakeleke emzini yabantu madoda, ngeke ngize ngiguqa amagula. Amadoda ayahluleka ukushaya umthetho omama bayahluleka ukuthobela amadoda. Yini umama engasayithobela indoda? Ingoba indoda isuke yenza izinto ezikhenesi, iyaqonywa ezifu ukuqonywa kuyifashion. Angisho ukuthi angaqonywa, kodwa ngithi yazi into yenzayo. Uma uqala uthi ngiyamthanda lo, azi ukuthi lokho kukhona uyakubulala. Azi uyakubulala. Angiphathi ke ukuthi ungena esithenjini uthi usufuna isithembu. Umuntu athi ngifuna isithembu ngoba ubaba wakhe nesithembu. Asikho isithembu ekuvele ngingenwe kusona ngoba uyasithanda. Izithembu zihlone kabili. Khona isithembu esikudonsela emuva, khona isithembu esikusa phambili. Esinjani esikudonsela emuva? Yileso ongena kusona ngoba uthi uthanda isithembu sodla wena leso sokunyisa. Kube khona esikwenza uphumelele isithembu. Esinjani esiphumelisayo? Isithembu osenza ngoba kunengqinamba oyinqobayo. Mhlawumbe unikeziwe lezi zinto kwathiwa zifunela umfazi lezi zilwane lezi. Nje ukuthatha umfazi nje uthathele izilwane ngoba usuyithathela umfazi sekumele zikuvikeleke. Kodwa mawuzofisana ukuthi ngifuna isithembu, awazi uthathela bani?
ucabanga ukuthi ngike isithembu uzocertify wena wedwa khohlwa baba isithembu sengesona esakho usukuthathela abantu abafile uma uthatha isithembu usukuthathela izilwane nivumelene yini ngezilwane ukuzithathela isithembu ngoba mangabe uthatha isithembu lingavumelene nezilwane ungavumelene ingekho ingqinamba sodla wena ke isithembu sokushaya uboqoka ube mncane ube mngaka uboqoke uhamba utshela abantu ukuthi nabafazi abawu3 mina kodwa lapho siyakubotha uyahlanya kana abafazi babakwenza isidididi nabafazi ngoba khona amadoda iqhosha indoda ithi ngesithembu mina uthi uyabheka abafazi babo ngisho ubona ngisho babuka nje uvothi awushem Nkosi yami ekubiyazi le ndoda ukuthi iyagcinile isithembu akusekhona isithembu lesiya ngoba yindaba abafazi bona bayigcindezela ngqongqongqongqo le ndoda ukuthi ingayinhlobo phambili hey kuyenzeka abafazi bagcindezela ngoba isithembu sithi bawuthathele izilwane akufanele sizwane isithembu funa abafazi bangazwana ungabona abafazi bakho uthi bayazwana wena bahlangana ngawe mfana bazokudlisa uzokuboqoka uyohamba uyihudela wonke umhlaba lo yindaba bazokuboqoza uzophela akufanele mangabe unisithembu amakhosikazi wakho azwane esilimandini ngoba bekazwana azohlangana ngawe uzophela kwisidididi and manje sekudumeni nama lesbian uyothi wena uletha abafazi ababili bayazwana kanti abafazi sebeyathandana la kuwena ulokuphuma wena uthi bayazwana abafazi bami kanti uthi ubheka lela nje bawu bengena embhedeni abafazi zisha uyabo uthi uyaqhamuka abahleli bayalukana kanti nalo uselukile indoda yakhe sekuthola ama lesbian manje bafethu asibeni hlakani ungabe usasiqhoshela manje ngesithembu ngoba abafazi bathandana bodwa manje amadoda athandana wodwa ungabona abafazi bezwana hayi sebeyanyisana babenyusana bohlangana ngawe uyokhokha uzuguke uyothi uyezwa athi ngifuna imoto yokuthi noma athi ngifuna imoto yokuthi awu afford bavele bakuhlele uthi uye emsebenzini bangene emashidini bavele banyisana hawu usumlethela intombi la ayeke ngoba lona leli izwe manje awusaqonda ukuthi ubani lesbian ubani ongeyona awusazi cha unesibindi wendoda ku umbono umkakhe efaka icici la kodwa lokuthi hayi mina isithembu sami lesi awuboni ngani isigebengu lesi isigebengu ngeke uzuye ndawo khohlwa mfana utshelwa yimi asikho sinjalo isithembu ikaba ngobhaka isibamba kanzama ngihambile ngibonile ngizenzile bathi wathethe ubhaka udakwe yini kodwa mncane ubhaka imiza abafakazana ngothi olodwa labetshisi ithuluza ngihambe la ngefithi ensebeni bathi uxama uqakile kuzoshuba kusangenzelwa noma yini ngumafavuko njengedanga abane ngunobhadobhaja ayikhulule ngumfuka amakhanda mina inyoka enamakhanda amabili elesithathe lenkosazana cha ngicela ukuyibeka la ngoba ngelinye ilanga ngizoyiqhubha le ndaba le ngisafuna ukuyiqhubha nje kakhulu ukuthi mawuyolobola ngicela wazi awuloboli intombi yakho ulobola abakubo ingakho mawusulobolile awukwazi ngelinye ilanga uthi ngoba sesihlukene umkami ngisawolanda amalobolo awukwazi ukuyenza lonto ngoba abantu owabalobola babengacelile balobole wambathisa uanti wambathisa ugogo laba wambathisa nabafile sewufuna kubuya amalobolo uzolanda kanjani kubantu abafile mawulobola nje awulobola umuntu wakho ulobola umndeni nedalwa zakhe uyazitshela ukuthi wozani lekhaya mase zile ekhaya hayi ziyagada shem mangabe kuthiwa niyahlanganiswa kusuke ngahlanganiswa nina kuhlanganiswa izidalwa ngqi izidalwa bese niyavuma ukuthi wena owami uyofa la ngifa khona niyayibopha mawusuqala ukuphuma uthi uyaqonywa lo unelungelo lokushonisa phansi imost yamadoda ashoniswa amakhosikazi phansi amakhosikazi ashoniswa amadoda phansi ngema lapho ngoking Bhaka egama thank you very much inamba yami ithi 0798130260 0798130260 and ngiyathembisa kuningi esizokwenza ngoba next week bengifuna nje makuthiwa khona umuntu ogulayo akasakwazi nokwenzani ilondo umzimba wonke kade befona abantu besha abanye bethi bayagulelwa so next week ngicabanga ukuthi ngizobheka ukuthi kulabo abafonayo ubani engizoke nje ngiye komlapha nje ngimlaphe ngezinga eliphezulu ngizoke ngibheke labantu abagulayo laba abagula ngento ebonakalayo ilonda kanje ukuze babone abantu ukuthi makuthiwa uKingBhaka amandla amangakanani makuthiwa umuntu uboshiwe izinto zakho ziboshiwe kade ngibabuke nje abantu ukuthi umuntu ngikhuluma kanje la asho umunye umuntu athi uKingBhaka siyakuvuma mfethu bese kuqhamuka omunye ku inbox athi hey ungavuma uKingBhaka wena kunomuntu engimaziyo ozokusiza wesilima
wesilima uma ngabe mina ngisengithe into ngizoyenza ngoba ngiyayibheka kuqala ukuba lento iyingozi kuphi ukuze ngashiyi ukuthi ushawa idlozi la komalume kanti ushawa idlozi lakini kungashiyi ukuthi idlozi lakini kanti la komalume kungashiwo futhi kuthiwe idlozi lakini elikushayayo kanti ushawa idlozi lomfazi wakho khona amadoda angakwazi ukunyakaza amakhosikazi abababe ngobhongwana ibithi yakhuluma indoda athi umama hey ivele ithuka indoda ubotha isidididi leso madoda awubheke lento yenzayo ivele ithuka indoda inganokuthi kwenzakaleni kanti akufanele kube khona la usaba khona kufuneka kwazi ukuboniswana mangabe wrong umama wrong umama mayi-wrong indoda ngoba kuyaboniswana mangabe kuboniswana kugcine ukuthi asisixazulule spiritually izwi lokugcina elendoda yakhe kodwa nayo indoda aliveli izwi layo kube lokugcina qale kuboniswana iqala mawukuthi ubonisana kanti unenkani lo wakwakho then izwi lokugcina elendoda why kwelendoda ingoba ama chances amaningi indoda yayimela into eshilo kanti umuntu wesifazane umbaqambile ubuya jike khona manje futhi uyasubseka unovalo khonta akwazi ukuzenza umuntu wesifazane ubuya isikhathini futhi umuntu wesifazane ziningi izinto nje umuntu wesifazane iphoqa ukuthi kungabi izwi lakhe lokugcina ngoba kubuye kwenzeke izinto ezinatural lapha kuyena ongathi bengabe yenzeka into natural kuphoqa ukuthi khonto ongasakwazi ukuzenza nemhlabeni ngoba khonto natural esiyenzekile kuwena. Thank you very much. Without you, ladies and gentlemen, I will be nothing but trouble. You made me to be King Bhaka that of course I am today. You know, I will always respect and adore you because you made me. Thank you very much, ladies and gentlemen. Thanks for your time. Bye bye.